uKatlego enikeza futhi lapha ke yena lapha uNdaba ayithethwa lapha uNdlondlo aboneke ibhola futhi khona onethuba yes ekugcineni ulithintile uHoto ekugcineni uthe lakho uHoto uthi mina engikorile uHoto lapha ke i-goalkeeper uyilahlile lapha ke wayibhayizisa uthi ke ulithintile lapha uDion Hoto ukhomba phezulu emafini ubonga kophezulu ukuthi ngaze ngalithola nami igoli lokuqala ku-MTN 8 2-1 khamba phambili iOrlando Pirates nakade bekhipha igoko babuyisela manje lapha bekuzoba buhlungu khona ekuyona iOrlando Pirates ukudlala nabantu abawu-10 eningawini angazi-ke ithi kom ile ndoda ukuthi ithini isho kubani nayithi kom Jabulani Nante ake siboneke la le bhola uyena ngempela uNdaba ayithethe noMaswanganye umthakathi weNdaba waselibeka nje ulithintile ngempela uDion Hoto igoli lakhe akho kugabaza ke manje ulithintile lapha ngempela ibhola walikora Dion Hoto igoli lakhe lokuqala ku-MTN 8